Ningizimu Afrika nina baphunga nomageba nina bakabhejane ephuma esiqewini siyanibingelela siyanamukela nonke kuyiBabu Dokotela TV show. Namhlanje sihleli noBabu Dokotela ubaba wesizwe ubaba ujabulile bathi ubaba omuhle njengekehla lomlungu. Babu Dokotela awubingelela ababukeli bakho emakhaya. Siyabingelela ubingelela ubaba udokotela ubaba wesizwe baba ujabulile siyathobeka sithi futhi sidlulisa nokuxolisa ukuthi mhlambe kuma video esiwenzayo kuba khona la esinyathela abanye amakhona inhloso ababudokotela kusuke ngenjalo sithi yobe sithi akuphole lapho and baba udokotela la sisebenzela khona siseThekwini sisebhilidini ekuthiwa iNedbank House Building sisebenzela emgaqweni ekuthiwa Queen Street and Albert Street siyathobeka. Babu Dokotela topic yethu namhlanje soke sibheke abefundisi masithi abefundisi abathathe lento. Kodwa ke asingene embuzweni wethu oqala wosuku. Sugar spray Babu Dokotela awusicacisele ukuthi i-sugar spray ngabe yini uphinde usicacisele futhi ukuthi bayithola apha abantu and bayithola ngamalini. Yazi into engiphuza la akulona into ekade emaThebex ade wakwaleta e-tech shop ngithethe wazi too much wena. Yes, kanjani no kanjani? Yes. Uyakuzokuthola kanjani? I-Earl Grey lena. Earl Grey. Ayikho e-tech shop ayikweletisi. Ayikho nje e-tech shop. Ake sikhulume nomuntu othi Babu Dokotela sikhuluma nge-sugar spray sikhuluma ngani? Wow, yayinhle into. Sikhuluma ngalamanzi lawa. Ayikho ni-sanitizer lena. Sikhuluma ngalamanzi lawa. La sikhuluma nge-sugar spray. Umuntu wesifazane uma efuna ukuthi i-sugar spray inamathanga abovu umuntu wesifazane. Uma ufuna ukuthi umuntu wesilisa azongena kulamathanga sebenzisa le sugar spray. Uyongena ngaphumi. Uyayithatha lento uyifuthe la phezulu kwamabele uma usuyithi kanje. Uyofika khothe khona uyifuthe lemqani. La wazi khona le ndawo ukuthi umuntu wesilisa uzikhuthalela. Number 1 iwu200 rand. Uma usuyisebenzisa uyifutha nala ekhekheni nale mathangeni uma useyihlikihla uyithi. Uma ukuthi isimo sakho sesiphuthuma kakhulu lo muntu useza wale hotel uvesane nje uyivule ukhiphe yonke lento le uyithele teaspoon usane uyiphuza uyithi bese uyivala bese uyifutha la usule kahle khulileka siswa la wenza into oyithandayo endodeni wenza into oyithandayo endodeni le mali akade engafuni ukukhokhela yona mngadu uhlangu ikuvakashela le mali angafuni ukupha yona kade kuvakashela lento siyakhela abantu besifazane. It is their time ukuthi babe ne-product ezobasebenzela. This is what is called sugar spray. Wena osegoli othi uyayifuna uma uyifuna ngempela userious ufuna ukuthi uphathe amadoda nemali 066 254 0452 abantu abathi bafuna amadoda nemali ungamthinta umbongeni ngena kubongeni qhawe ngcobo la eThekwini uma unqene ukuza kuthina eElshada Herbal Shop eMatches Arcade your phone number 061 538 2925 ungayizela ke futhi nase eElshada Herbal Shop sise Matches Arcade la ku Eagle Building so West Street number 347 West Street shop number 14 eElshada Herbal Shop uzoyithola khona. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Makhulunywa ngo-blue bean umuntu uyicabangela nje enye into. Awucacisela umbukeli i-blue bean ngabe iyini eyani kanti futhi i-blue bean ilungele yini ingane encane noma lekenge esencane. I-blue bean ake sikhulume like parent sikhulume nje abantu abashadile nabantu abashadelwe. Angikusho lokho ayikho indoda eshadile. La madoda ashadile angixaka mntu avelaphi. Amadoda ashadelwa, ushada intombazana. Ishade nendoda. Lona kuyaganwa, akagani, indoda ayigani, iyaganwa. Kusho ukuthi yashadelwa, shadelwa umkayo. Lento efuna silungise. Nje abantu beganiwe and beshadelwe, thothi manje unkosikazi wakho imizimba yakho phansi ngendlela isimanga. Yonke into uyamthunuka. Abantu baze benza ama mistake. Athatha isinqumo sokuthi azathatha umunye unkosikazi. Asikho isidingo sokuthatha unkosikazi wocansi. Angikusho nje lokho. You don't take your wife for sex. There is something behind umshado. Akushadelwa ngesex. Umkakho take note. Umkakho she is willing ukuthi ashade nawe usulimele uhamba nge-wheelchair kuukuthi umshado ubusuvese umikiwe ukuthi anisezolala ngoba uhamba nge-wheelchair unkosikazi uyaqhubeka ashada engisho ukuthi madoda ake sisuke kulomhlaba we-sex ukuthi sisho shadela i-sex ukuthi unkosikazi wakhe imizwa yakhe seyiphansi mthathele i-blue bean
ubhontshisi wakho uzoqala ukhulu uqale manje ufuquza unyakaza uthi kanje uzona umdabule ungene kuyena ngenduku ngena nje kuyena asikho isidingo sokuthi ngoba umkami unoshukela imizwa yakhe isithule esuthatha unkosikazi. It's not going to happen. Thatha i-blue bean ngo-R200 unikeze umakoti uthi mama wasekhaya ubaba Dokotela uthi ake zizame lento ungasho ukuthi sebenzisa lento uthi ubaba Dokotela ake zizame lento njengoba umzimba wakho uthanda ukukhathala uyovuswa uyena kuzusuleleni i-blue bean siyakhelene nake woze El Shaddai Herbal Shop bazofike bakunike ngo-R200 bese futhi bayakufundisa ukuthi uzothatha amanzi afudumele musu ukha into engango-half a teaspoon u5 part uyigovuze and thereafter musu uyayiphuza mama musu uyayiphuza just iphuza insuku ezintathu esontweni musu uyayiyeka njalo umulala for 3 days uyothi uyakufica ubaba ubhontshisi usugcwele indlu yonke usunale mizwa le edinga umuntu esifazane sivusa isalukwazi sisenze sibe intombi la ubaba Dokotela siyabonga. Babu Dokotela akushuthi kulabantu labo uthola ukuthi umuntu kade yohlinzwa ngomthungo imizwa isasebenzi kahle ublue bean uyakwazi ukubasiza abantu abafana labo nalabantu othola ukuthi bane treatment abayidlayo egcina mhlawumbe yenza imizwa yomuntu wesifazane ifa labo bantu labo ublue bean ungakwazi ukubasiza. Abanye nje nangale kwaloko nje kulungisa spelling abanye nani discharge le khona i-discharge iyodwa nje iyayehlisa imizwa kumuntu wesifazane ngoba uyazi noma ngathi ngizawuthi ngiphoqile amanzi i-discharge iyayehlisa but once wasebenzisa i-blue bean uzokwazi ukuthi imizwa yakhe ibuyele but i-blue bean akuyona uqeda i-discharge angifuni ukudlala ngabantu uma une-discharge dealer ne-discharge thola umuthi ekuthiwa owakhiwe ngento ekuthiwa i-Bacella paniculata and Gonera perpensa bazokwazi ukuthi bakumixele laba bazinyanga bese aphele kamanzi lo mithi nje u2 Bacella paniculata Gonera perpensa iyayiqeda lonto yandaba amanzi akuyona into ongazoyikhathaza kakhulu ngazo but kwi-blue bean sifuna ukuthi imizwa yakhe ibuye wazala ngomthungo and imizwa yakho sifuna futhi ibuye ubaba Dokotela uzokusiza siyabona. Babu Dokotela ake sibheke la i-blue stick masikhuluma nge-blue stick sikhuluma ngani and ngabe iyimalini itholakala kuphi? Nansi le ndoda induku emnyama le it is black in color very big very strong lento le umuthi wamadoda black stick men's libido umuthi wamadoda uthi omunye baba Dokotela mina yami induku encane umama sekhaya imini lesi ngingayisebenzani i-black stick ukukhulisa induku impendulo yakhona ithi cha lento akuyona i-penis enlargement yenza ukuthi induku yakho ingawi ingakhathali kodwa uma uzoloku uyiphuze once a week isikhathi esiningi induku yakho ihleze inkulu ekulindele ukuthi njengoba iwupitshana nje inayo itendency ukuthi kodwa imiya lapha ifika igcwale kahle kodwa kuphela uma usuqedile iphinde ibuyele kusayizwa ukuthi ibuyele bopitshana ke loyo kodwa nje akuyona i-penis enlargement lena sifuna ukuthi wena baba uthi baba Dokotela mina mengiye kanye kwenele kade ngi-advisewa ama-urologist ukuthi baba Dokotela if you want to make things more effective minike umuntu ayifake emanzini afudumele kakhulu mase faka ke le teaspoon thereafter ayigovuze kahle ihlangane kahle kuqala mase faka nje ubisi nje kancane ngoba it is bitter inento esibiza ama beta sitosterol inama sapogenin kumuntu oyazi ihepology usiya understand lento ukuthi okusho lento inethanini iyababa ke minjalo iyababa kulimini ngalo ndlela uyifaka ke ubisi so lethi izokunika leya flavor le ukuthi ingababi kakhulu ukwazi ukuthi uyenjoy uma usuyayiphuza kodwa ifuna amanzi kuba amanzi afudumele uloku uyihabula nje uhabula izokwazi ukuthi it break down ingene kuma testosterone zakho quicker imisi kwazi ukuthi uma uyenze komsombuluko ngolwesibili usuyozenza isonto ezayo kodwa guess what induku izogcwala uzipho ngokusheshsha uzothi uma ungena emsebenzini ufaka isandla ngapha saka left nomsaka right ngoba uzobumboza itende leli liphakeme awaphakama amatende madoda awaphakama amatende buphumile ubusika manje amakhosikazi alamba into eyisimanga ngenxa yenu lingafuna ukudondolozela akelidondolozele ikhehle selazi ukuthi liphethe lento into emnandi
uthi mesiyenza singabasebenzi abasebenzi bamagangile laba abafana bayifaka imask khona izongena ngamakhala uthi uyambona selimile itende ngoba usevethi isidepositekile ngoba ngesikhathi yenza isuke siyiphuquza udust sifaka ubhini omkhulu ngapha simixe na wonke kama chemicals afanele simixe nawo but ngesikhathi lokhu ihogela liyasukuma itende engisho ukuthi lento siyakhela amadoda kuphela siyakhela abafana abawaziyo umgaqo abazi ukuthi ingane ziyapress umuntu uyapress umfana ungenayo lento le izokuphoxa ingane izothi ayikho ke lento yakho ayikho ke nje lento yakho woza no 500 sikunikezele i-black stick men's libido 500 rand egoli khona ake sikusho lokho abantu basemayini kuyiphutha ukuthi elokheni yakho lento ingabikhona kuyiphutha elikhulu ukuthi elokheni yakho ungabi nayo lento inamba ithi 066 254 0452 abantu abasemateksini ngicela ukuthi mase niyithenge inkabi zami nini nisemateksini nasematrake thengane eyodwa bese le rank inivesele niyikhothe nonke muyikhothe yonke vese uyazi ukuthi uyohlehlisa eback seat ikhothe nonke bese nihlala nibothi nisazoqhubene nalamanga eniqambelana wona khona uzosuka kuqala qhashathi kanti uyazi ukuthi useyohlehlisa eback seat ngoba liyasukuma itende ngifuna bese ithenge nje kanzwabe ema-truckini bese selelela ama-truck stop bese ngisiphuze lento kababudokotela awulethela amanzi ashisayo nifake ningafaki ibizo senezikhali sometime nanka amantombazana aqonqoze ewindini avese lothi liphakama itende ubuyivulela ubuthi imali ithi 20 rand uthi ngena ngapha kusakho 20 rand uyayicindezela kubona lo 20 rand wakho ngoba ngifuna into esheshayo into eyisicefe ilama product enwathathani phatha nekhanda lo zimuka ikhanda uzokhohlwa lento ucabanga amaphilisi enhlungu awazi kwenza njalo thathe lento kuthiwa within 1 hour to 2 hours uzobse right kanjani manje ngifuna manje lo muntu ushaya manje iwindila ubuza ukuthi hayi unobani lapho usenuvula isicapho sawuza ukuthi uzofunana athi uyosho ukuthi 20 rand usho usengaphakathi usumphushela lapha ngemuvumboza ngekhethini udlile phela lento udlile sifuna ukuthi madoda niyiprove ungajaha ukuyithenga wena qala uyiprove nithenge nonke niyinkabi la irank bese niyayikhotha ubone ukuthi awuyini eback seat awuyohlehla lapha eback seat konyakazi ukhombithe kanje babudokotela babesizwe babujabule ukuthi madoda iba nayo i-black stick uma indoda iba nayo nje i-black stick iba nayo nje umama ngaloku ekudonsa uloku ibanjwa ngesandla idonsa inkabi athi kodwa phela kodwa gamede kodwa ayisavunga ngempela mbovu kodwa ngobani ayisavunga ngempela ubabudokotela ngoba ubekhulumile nje lento ukawumbona angithembe into zaka YouTube laba bugangile ugangile uthi umshana wakho uyacindezela kusho ukuthi iyona le black stick ngeke mkhula ngisho lutho mama ngaloxa nobaba ngalomdonsa nansinto babudokotela babesizwe bajabulile sibonge babudokotela ake sikhulume namhlanje nge-Colenso drug antidote mesikhuluma nga-antidote sikhuluma ngento embi sikhuluma nge-Colenso drug antidote asikuveze lokho angiyisho lento le uma unengane edla izidakamizwa ngicela wenze nje ngifuna mina challenge accepted ngifuna yabona inyanga enga-challenge ayikho right mina ngifuna ungi-challenge umuntu unengane edla izidakamizwa ibhema insangu idla iwunga ibhema usikilidi hamba uye kudokotela wakho any doctor ungeze kumina lento ukuthi thina sizenza abantu abakhulu umuntu omkhulu iclient not thina isiconsultant hamba usengane yakho ungayilethi kumina uthi uthe ubabudokotela angilethe lo mntwana lona ngicela ungifakele na kwi-treatment ye-ibogaine yebo salukwazi udokotela uzokutshela iqiniso athi i-treatment yokuyekisa lo mntwana is 2 days kuthiwa ibogaine i-price yakhona it is 5 to 6,000 US dollars. It is 5 to 6,000 US dollars. Njengamanje i-dollar it's 1/17 rand. Imali sithi wona uzozibonela uthi emalini. Ukukhipha umuntu ezidakamizweni. Hamba uye kwa AA uyobheka abantu abanenkinga yophuzo oludakayo. Utshwala. U-AA abanye ba discharge bengaluleme
aphinda relapse umuntu abuyele kubona utshwala. Sinama celebrate as esiwazi ukuthi adestroy utshwala nje kuphela. La uma sikhuluma nge-Colenso antidote sikhuluma ngento ezosiza abantu abadakwa utshwala, abaphuza utshwala, khona abantu abadakwa utshwala nje. Sizosiza labo bantu, sizoyakhela abantu ababhema izidakamizwa, ababhema insango, ababhema ugwayi. Sizoyakhela labo bantu ke labo. Lento ke into ezobe ikhokhelwa kamamali imali yangempela. Ingakho ngiqale ngitshela ukuthi abelungu bafuna 5,000 to 6,000 US dollars ngani ngi-ibogaine. Umuntu uyawayeka vese ama-drugs. Lokho singaba uyawayeka nje. Low price is about 75,000 rand. Kuzuthi ongaloku uhlupho bala. It's about 75,000 rand. But i-Colenso antidote it is 5,000 rand. Iyona kufuneka uyisebenziseke uma unomuntu odakwa utshwala noma umuntu ongene edakamizweni. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Ake sibheke la isiqephezana Babu Dokotela ngabe sisatholakala yini ngabe siyimalini? Ngenze kuyeke ukuphuza amatiye abizayo. Isiqephezana eselabo sisaba amazumba. Vele imnandi izumba ulibona. Izumba lalani futhi alisho ukuthi asakufuni. Iliphethe urafu izumba. Viseliwe nezindunyana ezinyama neshwaba. Izumba. Iqephezana samazumba. Isiqephezana sosisi abadrivayo. Akekho umuntu oshime nje ukuthi so drivayo. Yo. Bashimile labo sisi. Funa sibanike ke lento le. Uma ukuthi umuntu esifazana usashelwa. Osisi abadrivayo bashimile. Osisi laba afunde kakhulu bashimile. Osisi laba amazumba bashimile. Kuzoba osisi laba amafridge bashimile. Zishimile idudla. Yo yashimile labantu. Yonke WhatsApp group lo ufuna siwuhlanze ndawonye. Bizene sibanike isithi abahlanganisele lo isiqephezana ngo-200 rand bayihlanganisele bakhiphe 50 bese bawu4. Yizumba, isidudla, ulofunde kakhulu bese kuzothi into sisi lo odriver bahlanganisele 50 bathathe bayisebenzise baqale bashare. Uma umuntu esifazana ufuna ukushelwa nje geza ngale yanto le boom ziyakhala. Ziyakhala nje kakhulu ziyakhala. Azokushela abantu besilisa but the beauty about isiqephezana uma udayisa ukudla erenke qikelela ukuthi uyageza ngaso ngoba erenke ama client akho abantu besilisa qikelela ukuthi uyageza ngayo and ukwazi ukuthi abantu besilisa badraw fast kodwa bazokushela ke phela Babu Dokotela bawusizwe bawujabulile. Ayisibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sikhulume lana nge-Kinross bath. Uma sizokhuluma okuningi onifanda ukuthi asiyithinta imali. This world is about commerce. With Kinross bath, it's only made for people who are disciplined. It's only made for people abathi Babu Dokotela, I cannot live like this anymore. Babu Dokotela ngisebenza ka Transnet. Le mali engiyihola ithathwa uSARS. Ngifuna ukuthi wazi ukuthi i-Kinross bath it is made for people like you. Uma uzosenza i-Kinross bath uvuka ngo-12 ebusuku ufaka amanzi afudumele, uthatha ama-1 rand abe u4 uwaphonse phakathi. Uthatha amaqanda abe u4 uwabulale uwafake lapha phakathi. Mase uyayimixa lento ngesandla, umusi usuyageza. Umqedwe ukugeza lento uthatha uchitha ngaphandle komuzi. Lana sikhomanda imali and authority. That's all. Imali. Ngoba thina mase iyinyanga singezoyikhuluma indaba emali. Sikhuluma indaba umuntu okudlala induku. No, ake sikhulume ngemali. Imali it what changed the world. Babu Dokotela says Kinross bath uzoyithola. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Abefundisi abanye siyabona abastrugglisha kakhulu isonto aligcwali abantu abeze esontweni abantu abanikeli. Ngabe yini niyabancisha nabafundisi izinto ezokwazi ukwenza amasonto abo aphakame kugcwale esontweni kunikelo?
Kubuhlungu ngoba abafundisi abaningi abaphethe ivangeli elidala kungabafundisi asebeyinhlekisa manje, kungabafundisi ababalekelwa abantu ngenxa yokuthi labantu laba asokhola labafundisi banamhlanje baphethe lezi zinto lezi. Engisho ukuthi uma ngikhuluma nawe njengomuntu owumfundisi, funa sikwakhele into yomsebenzi mkhulu. Funa sikwakhele into yomsebenzi and then ngeke uthi uyanikezwa into yomsebenzi ingekho into ye-third eye. Funa uvuleleke nento prophecy yakho. Ukwazi ukuthi uma ukhombana imali kulalela. Ngoba kwakuthi umfundisi awukwazi ukubiza imali ebandleni. Kunabafundisi ayibona ngilalela. Kunabafundisi abathi maybe bafika even emabandleni abo. Emnyango wesonto kunomuntu othoyilethile. Abafundisi sebethakathwa njengabantu bamathaveni. Indlela abathakathwa ngayo. Kodwa thina sizinyanga siyakucelebrate ukuthakathwa kwabafundisi as if we are making some money out of it. Abafundisi abathakathwa abantu bamajoyinti. Abafundisi abathakathwa abantu abanama private school. Abafundisi ngicabanga mhlawumbe uzoyila understand. Umfundisi uthakathwa abanye abafundisi. Wena mfundisi umuntu ozokushayisa ngemonto, umuntu ozokuthengela inkabi, akuyena umuntu onamakotisho, umfundisi omunye. Inhlupheko ekhona namhlanje ekubafundisi iyamangalisa. Abafundisi baphila impilo engeyona ngenxa yabanye abazalwane. Engisho ukuthi mfundisi ayikho into ezokusiza. Awuzoxolisa futhi awuzoyisola ngoba labantu omelene nabo kunabantu abaphuma ebandleni lakho. Uyayazi lento engishoyo. Kunabantu abaphuma ebandleni lakho bamelene nawe, bahlangene ngawe ukuthi ngeke simbone umkhulu uzophumelela yini. Wena mfundisi uzoshawa abantu abakhulisile ebandleni epulpit. Othi uma bakhulisa bafuna uku-overtake, uthi uma bakhipha bajika bavula amabandla abasibamelana nawe. Ngifuna ukuyazi lento mfundisi ukuthi we are responsible, siyayazi leyo. That is why Babu Dokotela says it is your time mkhulu. It is your time gogo. Before ibandla ulidlusele kundodana noma undodakazi, come to me. Fika kumina siyenze lento nawe ngoba impi yakho ayizuphela ungafile wena. Impi yakho ayizuphela lebandla lingahlakazekile. Ngithi mina unganikeli impilo yakho esitheni. Unganikeli impilo yakho esitheni. Izitha zakho zonke akuzona zabantu abadaka utshwala, akuzona zenyanga. Mina nginamfundisa ekune beef naye. Mina nginamfundisa. Mina umuntu engiyisitha sakhe is a father of poverty. It is Lucifer himself. Mina akekho umuntu ekuthiwa ngine beef naye. Ngine beef no Satan ohluphekisa abantu emhlabeni. Wena ke mfundisi isitha sakhe esikhulu. Omunye umfundisi. Even amademona awana inkinga naye akalala khohlwa ahamba uphuza utshwala khohlwa. Kodwa abafundisi abakhohlwa wena. Baze bafonelane bathi bebe bangaka abantu ebandleni namhlanje. Yes, bathi umzwile ku TV usecela abantu imali ukuthi abafake imali eaccount usewuyile. Mfundisi, igama lami ngubaba uDokotela. I affect you. I am also your father. Come to me, take your pride ubeke phansi ufike uthi baba uDokotela, I hate you. I hate you when I was sober. Stop challenging izinto ezenzayo njengenyanga, but deal with your personality. Take your pride, fire basket, and come and see me with your wife this time. Awuzile uzothwala uzolungisa umsebenzi wepulpit, uzolungisa umsebenzi kaNkulunkulu. Kodwa ngifuna wazi ukuthi labantu abamelene nawe mfundisi kosala intandana. Angixoleleke mina. Yo. Angixolisana samsimbi. Futhi angazi ukuthi ngofike ngithini ezulwini. Ngibashayela abantu babhajwe enhlabathini babanjwe ama-blocks ngesifuba. Ngoba angifuni ufike la kumina uphinde ukhale. Ngithi mfundisi uma wafika la kumina labantu abathi bahlangene ngawe kosala intandana. Babu Dokotela wesizibojabulile. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la umkhulu undimande sibone ukuthi ngabe yini ayiphathela ababukeli. Ake sifonele nangomkhulu undimande siza ukuthi ukuphi. Lekhehle silifonelaya lise Kinross extension 21 and siyabonga nje futhi ngoba last time we checked
kufuneka umehluko uma usebenza nomuntu akufuneki inyanga engaprogress. Mina into engicikayo kuwena ukuthi meke kwahlala imali kuwena bese noganwe. Iyona into engicike nje. Yona bese ngicike. Na umdimande lo meke lesenzo kuthusa ethatha umfazi wesibili angiphinde mfonele mina. Ayifunde eshonisa ilanga. Angeke ngicela wena ngathi siyamthola. Mkhulu siyabingelela baba. Siyaphila mkhulu njani Babu Dokotela? Ubaba wesizwe, ubaba ojabulile, umfana omuhle njengekhehla umlungu, umzukulu kaMancengisi. Angisoli futhi angixolisi. Siyabonga kakhulu Nkosi manje umbuso kaNkulunkulu masivuka siphila namhlanje. Mkhulu kunobufakazi obungashintshi kuthiwa uhamba ngoMercedes. Kuyiqiniso lokho? Ya mkhulu ngihamba ngayo iMercedes. Kunobufakazi obuvelayo futhi nakumina ngiyabona ukuthi uhamba ngeJaguar. Ikhona into enjalo? Hayi Nkosi mala ikhona mkhulu. Iyangizwa nje la ngaphandle. Mkhulu sibonga kakhulu ukubona ukuthi uyinyanga uyathuthuka, hayi ukuthi uyinyanga kuthuthuka abafazi. Into efunekayo igarage lakho kufanele libe i-double door, kungabe uzipho bakho babe u2. Mkhulu ngizokusho nje lokunye lenkhohle ukutshela kona. Kunebantam labangiphelona phi lelimhlophe. Asilungise spelling mkhulu. Siqala ukukhuluma nawe ubunomuzo owodwa nemoto eyodwa. Namhlanje usunemoto ezimbili and ezingaphezulu kwale kade unayo, usunomuzi owuphiwe. Ikhona into enjalo mkhulu? Ngiyayicala nami mkhulu yangimangalisa kakhulu lokho kudalwa yini. Kodwa ke sibonga nje umsebenzi wethonga kuphela. Sibonga umsebenzi wethongo. Yeah. Ngoba ekusebenzeni kwezinyanga kufuna kube nento esibiza ukuthi i-progress effect. If ingekho into eyi-progress ufuna siyiyeke lento ngoba vese thina sobabili simoshelana isikhathi. Kunjalo. Mkhulu uke wakhuluma kakhulu ngesensa. Abantu base-Kinross sebefikile kumina bathi sizuma undimande ekhuluma ngesensa, ayikho lento esho undimande mina ngibuya kuyena. Ikhona into ekuthiwa isensa oyakhile umuthi? Ikhona mkhulu. Ikhona. Iyaphila futhi. Iyaphefumula. Kakhulu. Seneshow yalo siyasebenza. Uthini kubantu mkhulu siya ku-August futhi ngesisahlehla inyanga yesi8 onyakeni lesibheke yona. Uthini kubantu abangakasensi uthi bayidinga isensa? Kakhulu mkhulu abasheshe bazoyilanda bazokwazi ukuphumelela. Ngoba manje wayekela manje izophela. Yazi yaphela futhi sekunzeni ukuthi iphinde ihlale phansi ikhandwe futhi. Izothatha isikhathi. Ithatha isikhathi mkhulu. Mkhulu awunako ukuthi mhlambe umuntu umethu ufuna amadoda amnyama awathole kuwena. Uma wathola asetshenziswa kanjani amadoda amnyama? Amadoda amnyama mkhulu makawafuna ngempela uyofika awatholela ikhathi ekhaya. Akhona. Ayasebenza. Kodwa ke lo ngithanda ukuthi ngumtshele umuntu basafikela kimi esigodlweni ngomtshela asebenza ndlelana. Yebo. Udengezo lomnyama uma ukhuluma kwenzeke. Uvuka ngo12 ebusuku ubasa umlilo ngamaphepha uthele. Kwenziwani lapho mkhulu? Inkuzimalanga phela leyo mkhulu. Inkuzimalanga leyo ufuna imali ngihamba kuphezulu kodengeza uzothola lokufuna konke. Uzokuthola. Hayi mkhulu futhi kakhulu uzothola ufuna ukudengeza lento ifuna uzofika uyithola. Mkhulu singakuthemba kanjani ukuthi uyinyanga? Yini edala ukuthi ungakwazi ukufika uzoshutha la? Bakubona abantu lento oyishoyo uyisho lapha ngibona usazoyisho yini ngoba nomhlaphe uyisho ngoba ucashe ngale kwefoni. Hayi mkhulu next week ngizoba ngikhona lapho bazongibona. Umuthi next week eyiphi next week okhuluma ngayo? Okay. Ngikhuluma ngesithathu nangalesine ngizoba ngikhona. Uzobe ukhona. Ulesine nje ngalesithathu ngizoba ngikhona. Uzobe ukhona mkhulu. Yebo. Awusinike inamba yakho kubantu mhlaba abanye abazofuna ufike sebekhona lana. Ithini number ozotholakala kuyona? Inamba ethi 072 072 88 74 114. Yeah. Oyisho ke mkhulu uyazi vese noma khona obekuthumile uthi isho le namba. 072 88 74 114. Okay siyabonga kakhulu obonga Babu Dokotela bowesizwe bawujabulile. Kuyindaba ezinhle lezi uma inyanga ziprogressa noBabu Dokotela uyayibona ieffort yakhe ukuthi ngempela lento ukuthi asisaphili sesafa akukho njalo. Abantu baya progress nawe uzoprogress sethobeka. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la mangabe sithi invoke your angel with mirror and water, Archangel Metatron. Ake sicacisele kabanzi lapho ukuthi ngabe iluphi usuku ekufanele uyenze ngalo yonke lento. Ake sikhulume nabantu abadala
singakhuluma ngathi lento esiyisho siyayicabanga. Inyanga esekuyona inyanga yesi7 onyakeni. Lento engiyishoyo uyayazi. Indlela okunzima ngayo ebusinessini yakho. You are starting to sell things. Angisho lokho. Indlela ekunzima ngayo emakotishini abantu baphuma bengarentile. Njalo uma engena umuntu ufuna ulungisa izinto eziphukile. This is the 7th month. Uma ngikhuluma nomuntu wesifazane, uyazi ukuthi kwenzekani mekhulelwe enyangeni yesi7. Ingane iyaguquka kuba buhlungu umlenze kusena kuvukeki. Yilabo uza kube sengathi uyabeletha kanti akabili inyanga yesi7. Impilo njengamanje i very tough. Very very tough. I-ANC inezigqogwana zezigodlo zokuxosha abaholi. Ama-conference akhona uzokuthi umholi akasekho. Ama-conference akhona umholi kuthiwa akasabuyeli. O-Secretary General baphumile. Engisho ukuthi isikhathi esimbi. Kusho ukuthini ukukhishwa esikhundleni kube kuya kuDisemba. Ingane zakho zobe zidlana. Ngifuna ukuthi wazi ukuthi i-challenge obheke nayo akuyona yakho wedwa. This is challenge that we are sharing. And Babu Dokotela uthi, this is the right time now to come into your senses. Come to me. I will teach you how to invoke Archangel Metatron. Archangel Metatron, uma uthi wena Babu Dokotela, lento okhulumayo, it is me. Babu Dokotela mina esikoleni ngiyitoho and I'm told ukuthi ngoSeptember angibuyeli. Ngifuna ukuthi ukwazi ukuthi lento okuyona we understand much better. Kunomuntu manje ohlele egateini owujele. And then kunobufakazi obenele ukuthi uzoshaba ngetransfer asiwe eFryhead. Aphinde futhi ohlala ejele uyodliwa amakhaza. But he has done nothing wrong eWestville prison. He has done nothing wrong eqala kabusha. Ukuthi uyofaka ejele elibanda ngaka kungoba enzeni? It because kunzima. Things are not going very well to most of us. That is why I get him now. Come to me. I will help you. Bring something serious. I will give you an authority. Uthole amakhandlela abovu abe u3. Uthole nalendwangu. Uthole amanzi. Uthole umcako. Uthole imali eyiphepha. Sugar brown no sawoti. Sivuse lengilosi le so that izinto zakho zizoshintsha. We will command favor empilweni yakho. We will reverse failure empilweni yakho by invoking this angel, Archangel Metatron. We don't invoke Metatron unless we know why. We do not do that. Metatron is not your friend, and he was never your friend. But when Umeza, it's only whereby usuthi Babu Dokotela, I've got no choice. Let me summon Archangel Metatron. It's going to happen to you. Bring something serious. Hayi le mali ihlala ku wallet. Ngophathela abangani bakho le mali uthenga ice cream. Sizokunikezela lento. Siyabonga.